Imeya kamasipala waseDumbe Paul Pietersburg endaweni edume ngodlame lwezibhamu enyakazweni KwaZulu-Natal ibhekene nophenyo lwamaphoyisa emuva izitsolo zokuthi ikhomba umshayeli wetekisi ngesibhamu ngesikhathi kunengxabano yokuthutha abagibeli. Imeya yomnumzane Sibusiso Mkhabela nayo inamatekisi asebenzela eDumbe nasemalokishini akhona usebhizinisini lamatekisi ngaphambi kokungena kwezepolitiki. Umkhabela we-National Freedom Party ubika amaphoyiseni ase-Paul Pietersburg ngemuva kwesigameko ngoLwesihlanu ntambama. Umniningwane atholwe ngabezindaba, uMkhabela nonogada wakhe bamisa itekisi omunye usomatekisi ohlonze ngelika KP Zulu kuthi ukhomba umshayeli wetekisi ngesibhamu wathi akehlisa abagibeli abathutha njengoba engenayo imvume yokusebenza eBilanyoni. Unogada wakhe yena kuthiwa wenze okudlulele unogada wakhe udubule emoyeni abagibeli bebuka usho sibonele isigameko atshele abezindaba. Ngisho abagibeli basatshisiwe uqobo kuchaza umthombo. Imizamo yokuthola uMkhabela ukuthi aphawula ayiphumelelanga, akazange ayiphendule imiyalelo ayithunyelwa wona, kanti nomakhalekhukhwini wakhe ubelokhu uthi umatasa uma efonela okhulumela amaphoyisa aseKZN uConstable Thenjiswa Ngcobo uqinisekisile ukuthi likhona icala elivela uMkhabela. Amaphoyisa asePaul Pietersburg aphenya kabanzi icala lokukhomba ngesibhamu kulandela isigameko okusola ukuthi umlisi ukhonjwe ngesibhamu ngabasolwa abazeka ngesikhathi kwithuba lakhe lokulayisha abagibeli eBilanyoni ngomhla ka-27 kuNtulikazi kunalonyaka u-2024, uchaza uNgcobo.